Uya ngibingelele sikusile bafethu. Yileyo ndaba. Sidlala amakhaza ke manje. Yasho neshweza, yasho leyo nto. Ngibingelele mina mfoko amasango sibonele. Ngithi hayi. Njengoba ngasho bafethu ngathi hayi. Silungiseleni amakhaza seyeza manje. Seshayile amakhazi khathi sawo. Yabo. Ngithi sibonge bafethu. Konke okuhle emakhazeni. Sigade kuphela singabi nemikhuhlane. Vikeleke abantu bagqoke ingane igqoke. Ngafani nathi thina esinomali. Sinomali manje. Makhaza asawezweli njengabantu aba with disability. Ya injalo. Okuhla kube nathi siphumeleleni. Khathele kade ngiqalile bafethu. Abantu abavuke bafethu bajime. Abantu abayilekelele. Yabona uma uzobuka abantu bengena endaweni zokujima uma virgin wathi nawe zame yakhe ijim yenzeke and futhi izokwenzeka. Yabo. Thina ngala if ma decide ubonze kanjani shone ama steps ma unama steps or ungene emgaqweni. Yabo. Ukuze ukwazi ukuthi kube nomoya. Yabo. Ube nomoya and then nomzimba lapho unyakaze. Ngoba the more ushaya road ithanda sasithi road work. Ugijima emgaqweni. Lapho umzimba uya exercise uyanyakaza amamasela ayamuva. Lento ngisayisho mina yangisiza ngoba at the time ngiba kwi accident. If uyi quadriplegia kube ngathi umzimba wakho uyamunceka njengoba ngangasho ngathi thina siya squeeze yabona siyancipha like ukuzaca. Kodwa kumina kuzange kuze kube lula kanjalo because amamasela ama ayevese strong because ngangumuntu igym owayekade engaqhelelene naye ngangisondelene kakhulu naye. So amamasela evese strong. Yabo. Even namanje ithi njengoba kubanda nje. Akukho ngaleyo ndlela. Yabanda njengawo wonke umuntu. Yabo. Yavuka nje mina ngibe right. Phela into engiba nenkinga yayisekhanda. Makhaza ngwezwele ekhanda. Yabo nje izolo angishayile strong. Ngaze ngaphelelwa amandla kwabe ngathi ngiba nesiyezi angiyazi le yanto because amakhaza ade ngwezwe ekhanda. Yezwe ithambeni ekhanda. Yabo phoqa isifana thola isiqoko. Wonke umuntu akekho. Yabo. So asizameni bafethu. Sizama ukuthi exercise. Njoba kubanda kunje. Exercise even nantambama futhi kusayiso leso. Sibe nemizimba fresh. Ube healthy. Udla ama cloves. Cinnamon. Turmeric. Nama black land. Black pepper. Yabo. Ginger and lemon and yabo lezo zinto ungazenza ube nendlela yokwenza. Ngithi uma ngizothi ginger ngithi cinnamon mhlawumbe ngithi ma cloves and ngithi lamula. Kwesinye isikhathi ngithi mhlawumbe mangifuna ukuthi sisayithi iturmeric inesisi yasizama ukuthi sishaya amafutha yawashaya namafutha. Why libisebenza inhlungu nani ngoba mina ngenzela inhlungu kakhulu ukuthi ngabe nezinhlungu because ngina spasm abaninhlungu. And then uthi turmeric uthi ma cloves and uthi ginger mhlawumbe ngenze nje kanjalo koku4 phela
yabo. Bese-ke futhi ngibuye ngishintshe futhi ngifake olokhuzana olamula khona lamahlamvu ngiyawakhohlwa lamahlamvu amanye, yabo. Lapho ngiba sharp, iy'nhlungu angibi nazo, izinto ey'ningi nje ngiba sharp kuzona. So nani nikwenzeni lokho kuzonisiza, especially njengoba sekubanda nje. Even nabantu ababa nenkinga ye-menstruation, ababa nesilumo, iyasiza futhi lento engiyishoyo kubantu besifazane abanesilumo, kubantu abadala nalaba amathambo nani nani, iyasiza lento engiyishoyo. Asilike nisubscribe-eni, sikhomenteni, sixoxeni. Sharp.